Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwethu lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje esenoveli Amanyala Enyoka. Sifunda ke namhlanje isakhiwo senoveli. Kuyo yonke indaba efundwayo kuba khona okwenzekayo. Lokhu ke kulandelane kube okwenzeke kuqala, okulandelayo nokusekugcineni. Lapha esakhiweni asibheki izigameko kuphela kodwa sibheka nokuthi yini edala ukuba isigameko leso senzeke. Konke lokhu kwenzeka esingenisweni, emzimbeni wendaba nasesiphethweni. Isingeniso. uPet ubiza uTiza ngeqola uma ebasela isikweletu sakhe. Umkhombisa ngokusobala okwento yembuzi ukuthi akasoze akhokha imali yena. Umtshela ngokungangabazi ukuthi akukho mali wayinuka la. Lokhu uPet ukusho ngeqholo ngoba uTiza washaya udaka wamosha umshado wabo nesithando sakhe uSindi bebopha ifindo likaSofa Silahlane. Ucabanga kaningi uze ucabanga nokuthinta amaphoyisa. Udina uthelwa ngamanzi efunga egomela ukuthi akukho mali yakwaNhlapho ezoya kwaThusi. uSindi olekelela ekupholiseni isithandwa sakhe okungapheli nonyaka beshadile. Umzimba. Udweshu. Udweshu lwangaphakathi. uPet uzibuza uyaziphendula ngokuvakasha kukaTebugo emzini wabo noSindi kungakapholi maseko beshadile. Akukhona lokhu okumenza aze abuye esebubeke ekhanda. Akukhona okuqala ufa emshadweni owethanyelwe izindimbane zabantu abahambisana nalolu hlobo lokuthandana. uPet uzithola ethatha ebeka ngemizwa yakhe noThula. Yena usashadile nje nesiphalaphala sakhe esinomzimba obushelelezi okwamadwala asemfuleni. uLindo ulwa nemicabango emfikelayo lapho ebona amathanga kaSindi abushelelezi. Udweshu lwangaphandle. uPet ubeka uSindi isandla emva kokugasela kukaTebugo emzini wabo kwaNhlapho. Kungenzeka yini ukuthi yingakho ebuye esebuthwa phansi? uSindi ushayela uTebza ucingo. Inkulumo ephakathi kukaThula noPet besemotweni evinjwe uthango lwezinsimbi oluhlukanisa idamu nendawo yokupaka izimoto nendawo yokuphola abantu enezihlalo namatafula akhiwe ngokhonkolo. Uvuthondaba. Ukutheleka kukaPet kwakhe kwaNhlapho uSindi engazi nanyaka esazithokozisa ngothando nesithandwa sakhe uTebza. uSindi bangaphakathi ngelikhulu iqholo lokuthi ukapteni uzobathinta uma sebembuyisa uPet ngokwabo zimbiwe insele. Ibohlololo. Umthunzi ushaye ucingo kwaPet ngenhloso yokulungisa izinto. Lokhu kuholela kulombango nokuhilizisana kukaSindi noPet. uPet usentshalantshala ngoba uzibona esephutheni lokungatsheli isithandwa sakhe ngoLindo. Uphola vuthondaba. uSindi uyeqa kwakhe kwaNdonga Zibomvu uphekelela kwaNdonga Ziyaduma eGauteng nesithandwa sakhe uTebza. uPet uzithola exakwa impilo okumholela ekudayiseni lesi sithabathaba somuzi wakhe onefenisha ebatshazwayo aphindele kwela kubo. Ukukhula kwesixakaxaka. Indaba yokungakhokhelwa kukaTiza imali yakhe ayishabalali okombethe ubona ilanga. Kutheleka abakwaSidlodlo ngendlovu yangena bephazamisa uthando olunemifantu. Yibo laba bembeka necala lokulumisa umlisa mumbe ngegovu lakhe lenja selimbandakanywa
nalo leli lesikweleti. Usethunyelwa ngamaphoyisa nje, uyena uphathi ziholele uyena uphethe oziholele amanzi ngomsele ngokungathandabuzi ngokuthi akasoze yena azihluphe ngokukhokhela umuntu owenza umsebenzi ongagculisi. Isixazululo. Uma sezimshayile ezomhlaba uphethe ubonakala eqoqa amasakana akhe, uye lo ephindela kwela kubo eyoqala impilo entsha nendodana yakhe uLindokuhle angakaze abe unina kuyona. Isiphetho. Le noveli iphela kancane kancane. Uthando lukaPat noSindi oluhlaselwe izinkinga zisuka nje ngokutheleka kwensizwa yaseGoli uTebza aluphindanga lwasimama. uSindi usefihla amanyala awenzayo ngokuqhuba ngasese uthando lwakhe ngokunamathela odabeni lokushaya ucingo lukaMthunzi efuna uPat. Kuyingwijikhwebu ukuthola ukuthi uTebza uye lo ohlela ukuboshwa kukaPat ukuze azithokozise ngothando nengoduso yakhe. uPat nganxanye uzithola esesothandweni olusha amashushu noTT. Siphela lapho-ke isifundo sethu sanamuhla. Bafundi, nilalele isifundo sethu esilandelayo lapho sobe sesikhuluma khona ngabalingiswa abakhona kule ndaba. Nisale kahle bafundi, siyacela ukuthi nichofe usubscribe, no like, no share ukuze lesi sifundo sifinyelele kubafundi abaningi basizakale.